Sendi ngicela namhlanje ngifuna sigxile kakhulu enganeni yentombazane because ngisazomlando omunye ozobe ekhuluma kakhulu nabafana. Izele mhlawumbe unengane yentombazane. Nayo iminyaka iko-13 years or 14 years. Yini indawo oqala ukhulume khona nengane obona ukuthi isona sikhathi esifanele ukuthi sekumele ngikhulume naye umntanami ukuze agweme izinto ezobungozi. Mawumzali ngoba kunomzali osibukayo mina nawe and uyithemba lakhe akakwazi ukukhuluma nengane yakhe ngokufanele. Or elisusa lokho nento ethi awusana 14 usamncane mhlamba akayi understand. Ikuphi imiphi iminyaka ucabanga ukuthi kubalekile ukuthi ukhulume nomntwana and ukhuluma kanjani mawukhuluma nengane yakho? Yabo nje siya u14 usumkhulu. Noma Usumkhulu manje ngoba zizala zinawo u14 no13 futhi khona ezala inawo. Okusho ukuthi esikhathini samanje ukuthi wena mzali iphume kube nomzali yiba umngane wengane yakho entombazana. okay. Uphume futhi ekubeni ngimdala kunawe yiba kwi-age efanayo nayo. Kuze ingane yakho izokwethemba ikwazi ukuphalaza noma ngathiwa sokukhona umuntu ofuna ukuyenza into wrong ikwazi ukuthi mina uma uyakwazi ukufika beku stage sami angilalele. Ngayiphi indlela ngenzele nje example si. Okay. Ake ngithi ke siya manje akakabuye nje nelanguage ayixoshayo because le ngane ziyacosha ilanguage yakhe. Induku manje ayisasebenzi. Alright. Uyabona nje mebuya nelanguage ukuthi hey lambuka iTV yamqabula awuthethi nje nginangebhadi wehlisa umoya ube calm. Right. Ungabi ulo mama lo ozohleze umama ukuthiwa vele uyaziwa into ayoqala azoyidonsa ithawula winduku. Okay. Because usukhuluma indaba zamaqabula wawufundisa ubantu ukubala kushaya. Alright, usufuna ukuyaddressa ke lena usumbonile useyazi ukuqabula uyaddressa kanjani ke kuyena? Qala kanjani? Okay. Uyabona nje uma usumtshelile ukuthi uqabula naye uqabula akakwazi vele mhlawumbe ukuzuyile lapho. Usuyamtshela uqabula nje akuyona ilanguage yakho 1. Okay. Uqabula ke intanga yakho 2. Uma usuqala ukuqabula kunezimo ozobhekana nazo. Waqala nje wathi uyaqa. Khona izimo ozobhekana nazo and izobe sezingaphezulu kwakho. Eziziphi izimo ma? Yabona nje uma waqabula umfana uzokwehlela la kungafanele athinte khona. Hleze ekhaya ukhuza ukuthi la umuntu osilisa akasondile. Alright. So once waqala ukumqabula uzofuna ukwehlela ngenzansi. Uma ehlela ngenzansi uzokudestroy impilo yakho yonke umuntu wesilisa. Na ingane yami yentombazane ke kuthi lesimo lesokhuluma ngaso. Qhamuka usiyabonga Mpungose BMW iduma iba ngumsindo. Buka le ntombazanyana encane ekhulayo enhle, hi baby girl, ngalela mhlawumbe umncishile imali yokugibela i-trip yakhe ukuya eThekwini or else awunawo amandla ukuthi ahambe i-trip athi emlift endleleni amthembisa ukuthi awu sebengazi bakuncisha imali yokuya eThekwini ngizokufakela 200 rand nani udila kanjani nezimo enjalo umzali? Angithi uqale la ekumkhuliseni ulingana naye. Okay. Okubalekile nje siyabonga Mpungose oqala. Ingane yakho ukuze ingayi kokucela ngaphandle noma ukubona ukuthi mayingane kwangekhaya ngaphandle bakhona bazoyisiza. Idayisele ngendlela okhule ngayo. Dayisele wena zimakethe kuyona wena. Hawu. Qala. Awukwazi ukuthi uphathe imobiseli ingane yakho bese yaphuma ngaphandle yofuna iPhone. Itshele la endlini ukuthi njoba singayi afford iPhone la endlini. Okay. Awukwazi ukuyithola ngaphandle. Ozokunikeza ngaphandle uzokunikeza ngoba usumnikeze something in return. Okay. Lokho kuukuthi wena unayo imali. Alright. Njengoba ungenayo imali kusho ukuthi in return uzomnikani uzomnika umzimba wakho. Do you think izwi lomzali liyakwazi ukuthi libe nepower ngaphezulu kwe-influence ethola umntwana ngaphandle? Ngenza umzekelo le ngidayiselile ukuthi umntanami sihlanganisa 1 no 2 no 3 mayisefica ngaphandle ufica influence ya TikTok, influence ya Instagram, uxoxa ngabafana, uxoxa ngeingubo, uxoxa zonke lezi zinto. Yini okwazi ukuyenza engakwazi ukuthi overpower le influence as a parent enganeni? Yabona njengamanje kule generation yethu imisebenzi ayikho. Okay. Kodwa to make sure ukuthi ingane yakhe ayiphumi ngaphandle igalavante noma ithanda izinto engaphandle. Okay. Inikeze ngakho konke onakho. Yenza sure ukuthi ngakho konke onakho ekufunayo okuaffordayo ikuthole. Okay. Okuaffordayo. Alright. Onga afford akubi spade. Ngitshela ukuthi anginakho. Uyabo futhi ke lokho ngeke ukuthole manje. Yeah. Angeke nje kuze kwenzeke. Okay. Mina lokho engikunika kona ikona engikuaffordayo futhi ikona enginakho. Alright. Kugcina lapho. Okay. Uma usuphumile waya ngaphandle. Ama outcomes ozobuya nawo. You are the one ozowaface. Hayi mina. Phela kumele usikhere phela isiphambano sakho wena ngithi uhambile wayosithwabatha. Okay. Asithwale uweke phela. Lalela khona into oyikhuluma before sonisa icamera ukuthi uma uthatha iphilisi lakho ebusuku
uyababiza ubabeke la ithini ngicela uphinde ungiphindele umuntu obukayo. Uyabona kade ngikutshela nje sakudlala ukuthi mina ezami ingane angathi mhlawumbe sengiyazipaka istigma nje ukuthi zihlezi zicabanga ukuthi manje lento yakhe yokuthi uphuze iphilisi yabo isiyasenza sibe worried. No, angayi ukuthi ngibenze babe worried, ngifuna bahlezi benalento okukhumbula ukuthi uma yazi ukuthi behleze yisho lento and mangave sidecide ukuthi sibe odalavazi. Nathi what if ngiyela ngasibuya nalephilisi. Okay. Because njalo mangithatha iglass ya ngo8 ngibeka la, ngithatha ukhethekhethe wami ngubeka la. Umuntu ngiyamtshela. Ngingakaqali nje ukuphuza mhlawumbe in 5 minutes. Ngithi mina yabo lento lekhala la. Umhlaba nje kuneshow. Yabona mayikhala ekhumbini bavula amehlo abantu because ayikaze yajwayeleka. Ifana neback seat ekhumbini. Abantu abayijwayeli nje iback seat. Hlezi abantu begcwala ngabambi. Yizo lo. So mangizoliphuza nje ngiyalikhalisa kanje ngithi imphumela le ungalaleli. Yabo nje mongihambe wahlofa endleleni uthi bethi bayakubuyisa uthi hayi hey yabo bahamba bona lapha mina ngihamba ngala. Ama outcomes akhona. It's either bitter or anoshukela or anosawot awakho kodwa. You are the one ozofacea. Uzofacana nawe wedwa. So leli philisi engiliphuza ngo8 imphumela ezenzo ngikhuziwe ngatshelwa ukuthi le ndlela ihambi ngihamba khona. Njengomuntu oke waba umuntu esifazana omncane oyingane obuka no TikTok abuke no Instagram. Khona ama video kubone nje ukuthi le video akuyona ingane ngoba idansa mhlawumbe innocent. Kukhona abantu aba-attractayo ukuthi bam-inboxe or else bamnikeza ama-offer thizeni. I-message yakhe ingathini kule generation esinayo yama-2K impilo mhlawumbe ethi hhayi phela kwekuyikhathi zenu impilo ingathi thina es-hot manje uthini uma ngathi wakhuluma nalowo muntu. Yabona-ke manje yama-2K Mpungose hayi ama-2K yasilimaza kakhulu. Yasilimaza ngoba liphuma la endlini ligqoka ijini liyokwenza leyo video ishow. Wena nje liphuma la endlini lihle li-right ligqoke njengengane. Usuyabona ubona ngaphandle. And zinawo lo mqondo ushoyo zinawo ingane zama-2K ukuthi athi hayi kwakuyisikhathi sakhe. And into esibhlungu manje siyi-threat kuzona. Lento engiyifuna uku-emphasize kubazali ukuthi it's better ube umngane wengane yakho intombazane then ukuthi ufike usuzothi ngiyakubonile ku TikTok ukhona i-red text ngiqalela nje 2 months noma 2 weeks noma 2 days. Ila mazi ozobuwashilwa amambi kuyena ngiqalela u2 days. Ingane zamanje sezisoft ngendlela ukuthi ukushuthi sekuyi-threat ukuthi ngizozibulala. Ayizukutshela kodwa uzotshelwa imessage ezoyiposta ku Facebook in 2 minutes. Ukuthi lento engiqeda umtshela. Kanti iqeda kuyodansa. Uzama ukuyibuyisa ukuyakha ukuthi lalela buya. Ayihambi le ndlela lento oyenzile ironke. Wakhuluma njengomzali udiniwe ukhipha amazwi ukuthi mhlambe khona ezosaba. Yayizwa leyo nto. Akaze usabake. Uyamazi umalume udayisa umuntu omnyama lo wamagundane. Kunento engifuna ukuthi ngiyicacisele abazali. Kunezinto esizenza phambi kwengane zethu ezenza ukuthi ingane zethu zingasithathi notice. Namanga. Ngenzweni. Angayithathi nje inotice wena umzali wakhe. One ufaka ubhuti Sipho namhlanje. Alright. Sasa ufaka ubhuti Mpungose, sasa ufaka ubhuti Didi, sasa ufaka Thelezi. Alright. Do you think khona notice ingane ezoyithatha kwana? Okay. Lokho kokuqala nje uzidayisile enganeni yakho uzidayisile uhlobo luni. Ngikhuluma nefoni phambi kwayo. Posta ku Facebook. Mawusu ucabanga ngeke ize iyothuthi into yakho TikTok lapha because wena oqale wayibonisa ukuthi ukuphila leclass into yalendlini. So do you think bakhona abazali abaningi abane-influence ekutheni ingane zabo? Baningi. If you decide ukuthi ulala nomuntu wesilisa endlini ewu1 room noma ewu2 room ekhona 14 years. What do you expect? Ulale wenze something le othi ingane yakho ingayiko yenza ngaphandle bese uyalala wenza leyo into iyawuza wonke umsindo wenzeka ngale ngane uyilalise la kitchen bese expect ukuthi ngaphandle ngeke iyowenza. Advice yakhe ithini ke nanku uhlala yedwa into yenyama ebuya imvuke pheka kungcono mama faka isikhwama sakho uhambe ka boyfriend awukwazi ukushare indlu nengane nendoda endlini bese expect ukuthi ufuna ingane yakho ikhule kahle yenze kahle. You rather pack your things umtshela ukuthi mntanami awumtsheli futhi direct 14 years ukuthi uyendodeni. Awukwazi ukumtshela. If ukuthi uphume naye ekhaya wayoqasha uyamtshela hayi no ngiyahamba kunendlela ewukuthi at least uphila impilo yamanga ke enganeni until lento yakho azabona ukuthi uma unayo umalume. But akakuphila ukuthi omabe nomalume bangihlonipha. Awukwazi ukuqabula umalume enhleli la edani ngisho ngathi umalume uyahamba ntambama. Bese expect ukuthi ingane yakho izohamba emhlabeni uhlonipha umhlaba. Ingakho zijola nje ziningi lazimile zijola because ukwenzile phambi kwayo umzali wayo.
wayizohlonipha abantu abahamba ngendlela ungamhlonipanga nawe ungibwena umzali wayo ungazange uhlonipha umhlaba kade kubona uphuma la uyoma ngaphandle nendoda wena kuphuma kini uyoma esangweni nendoda uma ubheka ingane yentombazane imdinga kangakanani uma wayo ayi ngeke kufana Mpunguza wesikhathi manje yentombazane 100% nje imdinga 100% ekhona yeah ngoba akuve kubhlungu ukuthi Mpunguza ingane yakho kusasa siyo graduate bungekho usufika nehili nengubo neweave ebizayo uma ingane yakhe si decide ukunikeza uAuntie Bongi ijazi layo it not because wena ayikuniki ijazi layo ngoba mhlambe ayihloniphi ayikuniki ijazi layo ngoba you were not there ngenkathi kudinga mawucabanga usuke idingani ingane nje idinga uthando idinga support akakwazi umntwana wakho ukuthi ahambe ibanga de kukhona Auntie Bongo ohola u350 as if manje njoba manje izimanje uhola u350 lo 350 ingane yakhe bithi mayifuna ijezi lesikole la ka-matric awukhipha Auntie Bongo asenayo inayo imali yokumphakela aphinda amgoni athi mntana mnalo uphuthu namanzi esikudlayo idla lokhu umntakasisi aphinda abuye azobuza wena ma wakho ongekho ngenkathi kudinga akuprotect usisibonga amgoni athi umama uzamela wena impilo engcono mhlamba awukho kampa uhlele egoli nasegoli awubasendele nje yes mawungafika umshado ungashada uyishiya ingane wenze njani ayisoze ke mina it's either noma mangazi kuthiwa ngiyashada ngingashadi nomuntu enginengane naye mawuhluleke uaccept ingane enginayo uaccept ukuthi mangishiya la ekhaya ifanele ikuthole konke enginako lapha okay otherwise mawu decide ukuthi angiyenze lutho angibhekise emuva okusho ukuthi mina nawe ayikho esingayenza so inqumo zakho zokuthi wathola ingane emncane kumele zikulandele impilo yakho yes I'd rather lose you than ukulose ingane zami so uthini ngolomzali uzovela shade aqala impilo nale relationship entsha nezingane ezintsha and then ingane isali ikhulela kumalume ukuphuku somuntu osifazane leso silima nje somuntu osifazane leso awukwazi mina ngeke ngisho mina ngithi alikho elizalele linye I'm sorry to say this yeah no alikho elizalele linye angikwazi ukuyokhulisa ingane yenye intombazane okay I remember nje ngelanga ngine talk nomusi sekhumbini engitshela ukuthi boyfriend ulethe ingane angizele mina ka boyfriend kodwa sekumele ngikhulisa ingane yabongiwe ngamazi kade sajola nawe wena usuhambe lozalisa ngaphandle usuthi sathi mina ngizokukhulisa ingane yabongiwe you rather choose me ubongiwe o mina fanele ngihambe phela alikho elizalele linye bakwethu asikwazi ukugonelana ingane okay so uma decide ukuthi mina ngigone yami kanti nami ngigona le yabongiwe kanti nami nginayo ekhaya azigonweke zombili angikwazi phela ukugona eyakho yentombi yakho bese wena udecide ukuthi eyami asizukwazi kuyinakekela kodwa eyakho iyanakekela no ngenzela phela baby siqale kahle impilo yethu asibashiye owami nami uzosala kamalume nami mayisele mayisele kumele athole yonke into yala ekhaya uyabona nje angingathi ngidla iKFC yena le ekhaya udla izambani bumbi izambani njani umzalo njani mina ngihlezi Mpunguza ngiyibuza ukuthi uma uyishiyake lo 5 years kuthi awusenda 100 rand uhambe necard le grant awuyazi igqokeni ulala kanjani ulala bubuthongo